Siyanibingelela ababukeli emakhaya, singu-Blaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Uhlelo with your girl uLungster. Namhlanje sihleli nodadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Sawubona sisi ninjani? Siyaphila ninjani? Ngiyaphila nami. Ngisacela ubingelela ababukeli ekhaya, usho ukuthi uqhamukaphi? Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya, mina ngiqhamuka eMgababa endaweni yaseMfumi. Endaweni yaseMfume. Yebo, sis. Siyakwamukela. Ngiyabonga Uyazi kakhulu. ukuthi lesi sihlalo ohleli kusona seyimfihlo. Yebo sis. Okusho ukuthi umuntu ohlala la eduze kwami Usuke usuke khona nemfihlo. into emsindayo. Yebo sis. Okay. Nginemfihlo mayelana nomyeni wami. Okay, Yebo. mayelana nomyeni wakho. Yes. Awusixoxele ngomyeni wakho kancane. Umyeni wami siqale naye ukuthandana sisake high school sibancane nje. Sakhula ngoniwa uyena sasafika emshadweni. Sithena ke mase sifika emshadweni sathola ingane yentombazana. Oh, okay. Ya ilapho kusuke iqala khona ke izinto. Okay. So ngoba uthi unemfihlo imayelana nomyeni wakho, Yes. yini leyayenzile umyeni? Umyeni wami ngithola ukuthi uyena owona ingane yethu waphinde wayikhulelisa. Uyonile? Yebo. Ungachaza ukuthi uyonile kanjani, ubone kanjani? Ingane yami esencane ilinganisela kweminyaka engu-14 misayintombi. Njengoba manje sengithola ukuthi ikhulelwe kusho ukuthi akaseyona ke Aseyona. intombi futhi Okay. usekhulelwe. Okay. Yebo. Okay. Ngathola ukuthi engathi uyena ke umyeni wami okungubaba wayingane. Ngoba konke lokhu kuthola kanjani? Ngicela nje ungithathe from u-A to u-Z ukuthi ke na yini loyibonile, yini ushintsho olibonile uzuthola ukuthi nje ubaba sekhaya wenze wonke lo monakalo. Ingane yami njengoba ina-14 ingane eseyincane nje. Yeah. Ngithe mangithola noma ngithe nje mangibheka hayi misiqalile ukuya esikhathini. Okay. Ngithe mangibheka nje hayi amapheda ayakhona izinto nje kade isebenzisa zikhona. And sinezinto engazidli manje noma sihle nayithi yadla ivele ibuyise. Ilapho ke sengiqale khona ukunaka ukuthi engathi khona into engahambi kahle nanokugula nomuntu ohlezelele yabo nje umuntu ohleze ekhathele kanti umuntu ohyper nje one-energy. Okay. Ngathi mangimisa ke eklinikhi la ngithole khona ukuthi ukhulelwe. Mangithola ukuthi ukhulelwe ke ngabuya naye ngahlala naye phansi ukuthi ke u1 no2 kwenzeke kanjani. Ngoba phela kwazisa una-14. Ingane nje seyincane usayidumela. Okusho ukuthi mayikhulelwe kusho ukuthi useyajola. Okusho ukuthi useyajola. Okay. So uthola kanjani ukuthi ubaba wasekhaya? Ngithena ke mangihlala naye phansi ngimbuza ukuthi ke njengoba sesitholile eklinikhi ukuthi ukhulelwe kungabe ubani owenze lesenzo. Waqale waba naloko ke wasebeyangitshela ke ukuthi ubaba okade emthinta. Kade kuthinta nini kanjani? Ayachazeke njengoba mina ngumuntu obuye ngabe khona nami oyisebenzelayo methi mebuye esikoleni ubaba mekhona ngoba naye umuntu obusy. Ubaba aqaleke amthinte. Futhi indlela kade ekhuluma ngane kade saba ngayo ungathi khona amthembise kona ukuthi mhlambe mayekhuluma angase mhlambe ambulale kube khona into embi engenzeka kuyena ingane yami. Okay. Ulokho uthi ubaba kuyenzeka ukuthi phela o stepfather. Ngicela i-clarity. Mawuthi ubaba wakhe ozalwa uyena. Yebo ubaba wakhe ozalwa uyena okungumyeni wami ngoba sinaye kuphela. Uyena ngane engisanayo kwamanje khona le emshadweni. Okay. Amaphoyisa because siya understand umuntu kena ona 14 elala nomuntu omdala futhi especially kubaba wakhe. Yebo. I-rape phela leyo. Amaphoyisa uwathintile ngalolu daba. Amaphoyisa ngike ngangabaza ukwathinta ngagcina ngingakowathinti ngoba phela siyazi ukuthi ingane njengoba ikhula ingane ziyaganda. Ngisafuna isiqiniseko sokuthi njengoba ithi ubabwayo kuyisidlamlilo umuntu nje ongavela umqondo umthinto ukuthi ungamconfront ukuthi wena wenza u1 no2. Ngisafuna ukubheka lapho ukuthi njengoba ngize lekhaya ukuthi ayikhona indlela engangisiza ngayo ukuthi sigcine sesitholile ngempela ukuthi ubani owenze lokho ngoba ngiphika ubaba ngayenza futhi ingane siyazi manje ukuthi seziyayiqala imkhuba zincane. Angikwazi ukuvele ngijampe ngithi ngoba ithe ubaba sengivele ngithi ubaba njengoba ngize la sisi ukuthi ningisize ukuthi ke singathola kanjani ukuthi ubani owenze lesenzo enganeni yami Ukuthi uthole isiqiniseko ukuthi ingane ngoba phela i-rape ngempela le ngifuna ukwazi ukuthi mekuyi-rape ubani oyirepile mawukuthi uyena ubaba kuqhubekelwe phambili kube neprocess ezokwenza ukuthi ugcine naye agcine naye etholile into emfanele njengoba ukuthi angenza lesenzo nje. Hayi mawukuthi uyena ngempela isenze sibi kakhulu lesi. So ekhaya ke ngakwiside lakho
Ubani umxoxelile and wathini yena? Ekhaya ngike ngamtshela uma kwaba nokuthi uma ayilandelwe ngempela njengoba ithi ingane ubaba wayo. Okay. So yena uthe ayilandela umgomo. Yebo, njengoba sengizele ekhaya yebo. Ungavele nje sigxume. Kwenze kahle impela ukuthi yena uze la ekhaya cause izimo ezikanjena kufanele sithathe lightly ngagcina seyilimaza nayo ingane. Yebo. Okay. Manje ke lolu daba ngoba sikhipha imfihlo la. Yebo. Ubani esizomfonela? Njengoba ngize la sisi kulona uhlelo sikhipha imfihlo, ngicela ukuthi sifoneleni ubabezala wami okungubaba kamnyeni wami. Ngoba phela umamezala akasekho, uyazi ukuthi ubabezala kulula ukuthi sivele sikhulume nabo nje sibaqonde. Yebo, uyena ngicela ukuthi sikhulume naye manje. Simazise lona lo daba engize ngalo. Mase siqhubeka phambili. Yebo. Okay. Sithini ke lesi step esilandelayo ngoba phela manje usuthatha elinye igxathu, uthatha enye ijeni of which ke nasingafika sithola ukuthi uyena ngempela ubaba oyenzile lento or sithola ukuthi akuyena. So asithi usitholile ukuthi uyena. Kuzokwenzakalani? Uma sithola ukuthi uyena ubaba othinta ingane njengoba isho waziwayikhulelisa. Mina ngokwami ngifuna kube khona ubulungiswa. Siyazi ukuthi izinto ezikanjalo kuyangena ke nawo amaphoyisa. Mina ngelami side ngizobe ukuthi sesiya divorce, ngithatha ingane yami nomzukulu siyaqhubeka nempilo yena engasekho empilweni zethu. Uma kuukuthi wenzile uzobe seyaphuma empilweni zethu mase ke ingalo yomthetho iyangenelela. Okay, njengomuntu omaziyo umyeni wakho, uyambona kuumuntu kena ongayenza into kanje? Ngingasho ukuthi yebo futhi ngingasho ukuthi cha. Ngoba umuntu umuhle naye ethe uyakuthanda. Kwesinye isikhathi ukungalibonisa esikhathini abantu besilisa ke isikhathi esiningi abawaveza amasayidi abo amabi. Ithina esijwayele kakhulukazi nje ukuthukuthela ngisho into incane siphakamisa phezulu. Umuntu wesilisa uyakwazi ukuthi noma elenzile iphutha athi hayibo. Aloke shona le. Ngeke ngize ngimvumele, ngeke ngize ngimphikele. Ingakho ngizele ekhaya ngizocela usizo ukuthi nikwazi ukuthi ningisize ngithole iqiniso. I know sizokusiza and lolu daya bolucayi ngoba lifaka ingane and i-rape le. Okusho ukuthi ke nanga end up eboshiwe. Ange-end up eboshiwe and nami njengoba ngize la ngiyasaba, angifuni ukukhuluma iphutha, ngiyasaba ukuthi mayethola angazi ukuthi ngenzakalani. Ukuthi mhlambe nami ngagcina sekuthe ningisize nambe nami angazi ngempela nobabezala akukhulunyweni kubonakala ukuthi ngingathiwani. Okay, ngoba uthi ke uyasaba, usho ukuthi uyingozi kangakho umyeni wakho? Yebo. Umuntu othulayo nje uzohleze ingozi ngoba ngalesikhathi etholile awazi ukuthi ucabangani futhi wena ukucabangelana. Futhi njengoba sengize la ngiyacabanga ukuthi baningi abantu ababukayo. Naye angaba nodlame noma angaba nomsindo ukuthi sengize ngamkhipha manje kwaze kwafika kusona ke lokuthi ninginike usizo. Okay. Ubabezala before simthinte ubabezala umuntu kanjani? Ucabanga ukuthi uzothi hayibo makoti wazohlolela emini kaBha? Yebo, ubabezala umuntu kona ungayithathela izinto phezulu kodwa njengobaba futhi ozala umyeni wami uyazi nawe ukuthi ke kube lula ukuthi ingane uyiphikele futhi akubi lula ukuthi ingane uyivumele. Yena sengabe uyena oba neqiniso ukuthi istory ke usithatha kanjani futhi usizwe ngobani. Mengasizwa nangengane ke kuyiyona ethintekile. Ngicabanga ukuthi angafanele abe nalo iqiniso. Yeah. Hayi ithanda ukuba nzima le kodwa simthinta ubabezala. Yebo sisi. Ake simthinta ubabezala. Yebo sisi. Hello. Yebo, sabona njani? Siyaphila njani? Siyaphila baba. Ukhuluma noLungsta la kwa Blaqlife TV. Singakwazi ukukhuluma ohlelweni luthi ke nasikhipha izimfihlo. Hayi inkinga singakhuluma. Okay. Ngihleli lana nomakoti wakho ofisa ukukhuluma ngawe nodaba olubucayi. Ungakwazi ukumupha udlebe? Hayi inkinga ayikho sisi singakhuluma. Okay, siyabonga. Yebo sawubona baba. Yebo ndodakazi njani? Hayi siyaphila njani? Siyaphila nathi. Yebo baba, ngiyaxolisa ukuvele ngiqhamuke nje sesuzwa ngosisi sekhuluma nawe kulona lo hlelo engikufonela ngikulona isikhipha izimfihlo. Yebo. Yebo baba. Yebo. Ku-TV lapho. Yebo baba.
Yebo, ukuthi manje baba kunesehlo esingesihle esenzekile phakathi kwekhaya kumina nomyeni wami. Yini Yebo. lengaka? Ngithola ukuthi indodakazi yami ikhulelwe kanti ikhuleliswa uyena umyeni wami. Uba indodana? Indodakazi yami ikhuleliswa uyena umyeni wami. Awu, kanjani makoti? Hayi baba kwenzekile ingakho ngize kulolu hlelo ukuthi ngicela ukuthi bangisize sikwazi ukuthi sithole ukuthi ungempela ngabe kwenzakaleni. Njengoba nawe sengikwazi ukuthi ngikuthinte. Hayi ngiyakuzwa makoti. Yebo. Kodwa hayi ngizozama ukufika lapho. Uzama ukubuza na kwindodana ukuthi ngaba yini lebeyenze, ichilo lana elenza kulomzi. Yebo baba. Yebo akunankinga. Kodwa ke makoti songaze uye na ku TV ungaqalanga uze noma kumina ke sibonisane sibone ukuthi singenza njani. Hayi baba ngithanda kakhulu ukuxolisa njengoba umazi umyeni wami ukuthi mengeke ngivele ngimqonde nje ngikhuluma udaba kanjena njengoba ngize lekha bazokwazi ukuthi bangisize. Hayi ngiyakuzwa makoti kodwa ngizozama ukufika lapho sibonisane ukuthi singenza njani nendodana ngizama ukuyibuzisisa. Yebo baba. Kodwa sengaze yona umzukulu wami pho. Hayi ayikho inkinga sobe sesiyakhuluma mase ufikile ngiyabonga kakhulu. Hayi ngiyabonga ungazisa ngiyabonga. Sawubona baba. Yebo. Ulungista lo khuluma ngicela ukubuza nje njengoba uwumzali wendodana yakho uzizwa kanjani ethola ukusolakala entweni kanje? Hey ibhlungu kakhulu sisi. Into engazi ukuthi bengenwe yini lo mfana ihlobona obulwane bemngenile. Esingazi kodwa ukuthi ke ngaba lento uyenze ngempela yini. Kodwa ngiyamazi ukuthi unenhliziyo embi kona. Ngeke ngimphike, ngeke ngimvumele futhi. So ngicela ukubuza nala if ukutholakala ukuthi kuyiqiniso umakoti decide ukuthi ke na uyadivorce ngabe uzomsola? Hayi anakumsola ndodakazi. Ngeke ngimsole umakoti mengaba efaka idivorce. Kuba indodana yenze okumbi impela nje. Engazi ukuthi bekuthatha ukulwana okuqhamuka kuphi. Nanokuthi ke ngenzeka aboshwe ngoba phela lena ibukeka njenge rape. Nalapho ndodakazi mekuthiwa uyaboshwa noma bethi umakoti umfake emaphoyiseni ngeke ngilwe mekwenze ngempela ngeke ngilwe naye ovumelana naye umakoti. No siyabonga kakhulu baba ukuthi ubaba oqotho ozomela iqiniso. So Blaqlife TV sicela wazi ukuthi ke nasizoniseka niwumndeni sin offeration nesupport kanye nengane futhi. Siyabonga kakhulu for isikhathi sakho. Hayi ngiyabonga nami sisi ngiyabonga. Noma qhamuka nje udaba selubhlungu nje. Hayi phepha baba. Okay. Yo Siyabonga sisi. uzizwa kanjani usumxoxelile ubaba ephoxeke kangaka? Ngizizwa ngibhlungu ngoba ubaba emzala wami ngiyamazi. Nanokuthi akayena umuntu ophakamisa umoya. Kodwa ke naye njengoba eveza ukuthi ke ake kuhlalweni phansi kukhulunywe ngicabanga ukuthi la sobe sesibona khona ukuthi kuqhubeka ukuthi kwenze kanjani. Kodwa ngiyabonga kakhulu. And ngiyathanda futhi la ukuthi ke nakathatha iside. Yebo. Uyasho ukuthi akukhulunywe le ndaba and uzoma ngaseqinisweni. Yebo sisi. Of which ke na I think nawe iyakunikeza ukukhululeka. Yebo. Ukuthi uzothola isupport eyanele. Ukuthi noma nami ngabe siphi isinqumo engisithathayo ngiyazi naye ukuthi uzobe khona. Kodwa I must say uyimbokodo shame ustrong. Ngoba ngiyakuzwa ukuthi uyimele lento le. Awulokhu ushona le nale. So kumuntu esifazana ohleli lapha ekhaya obhekene nesimo esikanje uthini kuyena? Ngithi umuntu wesifazane obhekene nesimo esinjengesami akangathuli ukuze khona ezokwazi ukuthi athole usizo. Nazi inhlelo SIKHIPHA IZIMFIHLO bangakwazi nabo ukuthi naye bamseke njengoba baseke mina. Yebo. Akangathuli nje ahlale nemfihlo, akeze azokhipha imfihlo athole usizo njengoba nami sengilithola usizo. Yeah, because siyazi ukuthi abanye ke nabayayigcina imfihlo ngoba ethi ke nivikela umshado wakhe
bazothina abantu kusho Yebo. ukuthi akusizi futhi lokho Yebo, ngoba akusizi. kena kunengane la involved. Yebo. Hayi sikuthulela isigqoko ngalomsebenzi okwenzile. Ngiyabonga kakhulu. Hey babukele emakhaya nizweleke udaba niyezwa nobabezala kubalekile ukuthi siseke izingane zethu mayikhuluma siyithathe inyathelo ezibalekile ngoba siyazi ukuthi ukwenza isimo esikanje kuyi-rape and abomthetho bazoba involved nama social workers azoba involved. So Blaqlife TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Please like, share and subscribe. Siyabonga kakhulu, siyanithanda futhi. Is there black